Hello everyone, welcome back to Sunny Live Chain. Thank you so much guys for tuning in. I'm back again with Uchaze reality show and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu. Hey guys, on social media lokhu uvungame njalo ngendaba ke kaMpumelelo bethi ke uzalisa ingane zabantu besethi ufuna ukuganwa intombi into kanjani. Social media guys uphinde washayela uMayeni ihlombe ngenxa kumela ke iqiniso ngenkathi uMpumelelo ekhuluma ke eyokuganwa itshitshi. uMayeni ushaye phansi ngonyawo wathi lutho akwazi ukuthi ke ungashiya laba bakhona uze nomuntu omusha kubo yena usezoba unumber 1 ekubeni kukhona uvuyokazi kanye noTirelo. There is no way ngiyanqaba nje ngeke iziyenzeke leyo nto. And guys uMayeni ke wesesho uchayena ke ukhuluma from experience. Yabona nje lento uMpumelelo afuna ukuyenza iyobalimaza kakhulu ke oTirelo kanye ke benovuyokazi. So guys uthemesha phansi ngonyaka wenu baba wakhona futhi naye cha wamsupporta ke indaba yesithembu yona uyayithanda kodwa cha umchithile kuMpumelelo kulowo mqondo ukuthi uzothi mesegana bese gana umuntu nje othi akaze aze ahlangana nomuntu wesilisa ngoba ethi ke umuzi awakhiwa ngomuntu osenengane. Ingane kabani lezi kanti guys uMpumelelo ke supported his statement by saying isiZulu sithi mawuqala nje ukuganwa kumele ugane umuntu ongayazi ke indoda noma ke umbuzo manje ke umbuzo uthi ke sithini ke isintu ke sona ke la exaltiseni khona ingane zabantu ongashadile. Uvuyokazi uzawamzalisa ingane ezimbili maqede ke usithi ke ufuna intombi ehlola. Hayibo guys siyabhedelwa ngempela ke yabona la siyabhedelwa kwangempela. Okunye guys uMpumelelo noLwandle bathi ke bazothatha ke from where their father left off njengoba ethi ke waye nobizo lokwelapha kanye nokuthandazela ke abantu. Manje ke uMpumelelo kanye noLwandle ibona ke sesibezokwenza lokho ke sho sobona omunye ethandaza omunye ke elapha. Asazi bazoyihlanganisa kanjani kodwa ke ngathi impela cha into asebeyixoxile esizokwenzeka impela. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.